Friday, usuku lamazwi ayisikhombisa uJesu esesiphambanweni. Izwi lokuqala silithola ngokuloba kamvangeli ongcwele uLuka, uchapter 23 uverse 34. UJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Bathandekayo eNkosini, lapha sibona uJesu uyalenga esiphambanweni. Uzwa ubuhlungu nesiqalekiso ngenxa yokona kwethu. Sebekwenze konke okubi esingakucabanga okwakufiswa izinhliziyo zabo. Sekusele nje ukuba uJesu afe. Ngokwabo sebenqobile. Sithola nabantu bamile ixuku nexongololo bamile bayabuka. Sekuze kwehla neziphathimandla zezwe zeza lapha eGolgotha zizozanelisa ukuthi ngempela isitha sazo sifile. Bathandekayo, simthola uJesu uyalenga esiphambanweni. Wopha igazi ezandleni nasezinyaweni nasekhanda lakhe, sebeze bamgxisha nomqhele wameva. Umzimba wakhe wonke ugcwele imvimbo okwakufanele ibe ngeyami. Kodwa konke lokhu simthola uJesu ekwamukela ukuze afeze inhloso kayise owayemthumileyo. Simthola la uJesu ekhulekela izitha zakhe kuyise ethi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Ngempela babengakwazi abakwenzayo, babengazi ukuthi babethela inkosi yamakhosi, babethela indodana kaNkulunkulu, babethela uMesiya, babethela umsindisi wabo uqobo. UJesu ukhuluma lamazwi nje ujivaziwe, uze wahlutshulwa ngisho izambatho babelana ngazo. Lapha sithola umzimba kaJesu wembethe isimo somuntu wenyama, ulimele, uyopha. Kodwa sibona isimanga senhliziyo yobuNkulunkulu othethelela izoni, which is the accomplishment of his mission ngokwehla kwakhe eze lapha emhlabeni uzothethelela mina nawe, uzolungisa ubudlelwano phakathi kwami nawe noNkulunkulu. Sithola uJesu la esifundisa ukuthi kumele sixolelane, kumele sithethelelane. Ukube bafowethu, ukube bazalwane, besiyazi imfihlakalo kaNkulunkulu ngokubethelwa kaJesu esiphambanweni, bekuzothi namuhla sithethelelane omunye nomunye. Lokhu kungishiya nombuzo kuleli Phasika elehlukile kwamanye amaPhasika, okuwukuthi ngabe namhlanje mina uqobo ngizimisele ukuthethelela bani, noma nawe mzalwane wami uzimisele ukuthethelela bani? Mhlambe ngenxa yobude bendlela, isimo sihamba endleleni, isimo sisishayile emndenini, emsebenzini, emphakathini nakhona ebandleni. Kodwa lapha uJesu usifundisa ukuxola nokuxolela. Bafowethu eNkosini, uma singenze njalo sizozizwa silula, sithole kuhambeka nasendleleni yokukholwa. Amen. Namuhla uzakuba nami eParadisi. Lelizwi, izwi likaNkulunkulu lithi kwakukhona nabanye izelelesi ezimbili abayiswa ukuba babulawe kanye noJesu. UJesu wabethela nezelelesi ezimbili ephakathi nendawo, esinye singakwesokunene, esinye singakwesokhohlo. Esinye sezelelesi sahlambalaza sathi, Wena awusiye uKristu na? Zisindise wena kanye nathi. Esinye samphendula sasithethisa sathi, Wena nawe awumesabi uNkulunkulu, nawe awumesabi uNkulunkulu, ingani ukulokhu kulahlwa ngokufaneleyo, ngokuba samukela lokho okulingene esikwenzile. Kepha uJesu akenzanga okubi. Sasisithi, Jesu, ngikhumbule embusweni wakho. Inkosi yomusa yaphendula yathi kuyo, Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami ePharadisi. Lesi selelesi sabona ukuthi ukufa kwasemhlabeni kwasekusondela. Sabona ukuthi ukufa kwasemhlabeni kwasekusondela. Kepha saphendula sayisola ngomzuzu wokugcina. Abantu abaningi aba-acknowledge, abantu abaningi aba-acknowledge izono zabo bayivuma. Bayaye belokhu bekhomba abanye njengalesiselelesi esihlambalazayo. Lesiselelesi asiyithathanga insindiso isifikile phambi kwaso. UJesu uthi kulesi esizisolayo, Namuhla uzakuba nami eParadesi. Bayaye belokhu bekhomba abanye njengalesiselelesi esihlambalazayo. Lesiselelesi asiyithathanga insindiso isifikile phambi kwaso. UJesu uthi kulesi esizisolayo, Namuhla uzakuba nami eParadesi. Lesiselelesi esizisolayo saba nenhlanhla, sathola umusa, sathola insindiso yomphefumulo waso. Kulelizwi lesithathu elashiwo uJesu esiphambanweni, sithola ukuthi indlebe kaNkulunkulu ayifinyeziwe ukuba izwe imikhuleko yethu. Waphendula ayifinyeziwe ukuba izwe imikhuleko yethu. UJesu waphendula umkhuleko weselelesi ngaleso sikhathi. Nathi kanjalo kuwo wonke ama-challenges esibhekana nawo, izifo ezingalaphekiyo, ubhubhane nazo zonke iy'nsalelo. Leli zwi lesithathu uJesu alisho esiphambanweni lisinika ithemba, lisinika isiqiniseko sokuthi uJesu esimaziyo ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. UJesu uNkulunkulu esimesabayo, esimthandayo, nesimkhonzayo, nesimethembayo phezu kwezinto zonke. UJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. Uma siya kuye sithi hosana kweliphezulu, Jesu sisindise manje. Uyayizwa imikhuleko yethu. Asiphe lokho esicelayo. Izethembiso zikaJesu zinguyebo. Izethembiso zeNkosi uJesu zinguyebo, zingu-amen. Akasishiyi, akasiyekeleli, wethembekile njalo. Amen. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba naseNkosini yethu uJesu Kristu. Amen. Leli yizwi lesithathu likaJesu Kristu esiphambanweni. Mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Ngalesi sikhathi kwakusekusele isixukwana eduze kwesiphambano sikaJesu, ekuyizihlobo zakhe ezinothando olujulile. Bona-ke laba uJesu akhuluma nabo manje. Abanye babaleka bamshiya uJesu, kodwa bona bema eduze nesiphambano. Abanye babebukela kude, kodwa laba besabanga ukuzihlanganisa noJesu. Uthando lwabadonsa, lwabanika isibindi. Ubuhlungu abuzwayo uMariya ngalelo langa babuhlaba ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Phela uSimiyoni lapha kuLuke 2 verse 35 wamtshela ukuthi inkemba iyakudabula umphefumulo wakhe. Nempela ikona okwenzeka ngalelo langa. Banesibindi labantu, bayazi ukuthi bahaqwe izitha ezimzondayo uJesu, kodwa abanandaba nalokho. Bayavela obala beme ngasesiphambanweni sikaJesu. Bonke ababekhona babona ukuthi bayizihlobo zakhe. Hey, sikhulu isibindi sothando. Baningi abathi bayamthanda uJesu nxa bephakathi kwamakholwa, kodwa bayabaleka uma sekukubi bamphike. Abamthandayo ngempela uJesu bavela obala lapho kukubi khona. Labo abanjalo-ke basendaweni yokulizwa izwi likaJesu njengoMariya noJohane abalizwayo ngalelo langa. Bathandekayo, ngifuna ukuthi labo abambonileyo uJesu ngale ndlela bawela ngisho ulwandle beyosebenza phakathi kwabantu bezinye izizwe. Bayazinikela, baphathe iziguli, basize abampofu, bahambele nabahluphekileyo. Bayawashiya amakhaya abo amahle namabhizinisi nemali, bahambe izindlela ezinkulu beshumayela ivangeli. Ababuzi ukuthi bazoholani. UJohane akabuzanga ukuthi uzotholani uma ebheka uMariya. Umphostoli uPawulu akabuzanga ukuthi uzohola malini ngokuhambisa ivangeli emazweni akude. Awufikanga nokufika lo mcabango ngoba uthando alukhulumi kanjalo. Ngifisa ukuthi uma ungamuzwa uJesu ekhuluma nawe, kubiza ukuthi usondele ngasesiphambanweni sakhe. Kuyisikhathi lesi bazalwane esinzima ezweni lonke. Sihlaselwa yi-COVID-19. Ziyadingeka izisebenzi ezibonele noJesu. Ayadingeka amakholwa ajwayele ukuhlala ngasesiphambanweni sikaJesu alizwe izwi lakhe lapho ekhuluma. Noma kubonakala sengathi unzima umsebenzi otholwa lapho, uba lula ngenxa yothando. Akubanga nzima kuJohane ukunakekela uMariya ngoba wamphiwa nguJesu. Nawe sihlobo sami, uJesu uyathanda ukunika umsebenzi ongamenzela wona. Uma ungakawutholi, mhlawumbe akakajwayelani naye ngokufaneleyo. Sondela kuye ulalele. Amen. Makube kini umusa nothando oluvela kuBaba uNkulunkulu Uyise onamandla wonke. Sizothatha ivesi lapha amazwi ayisikhombisa elithi Eloi, Eloi, elama sabathana na? Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Silithathwe lapha kuMathewu 27 Verse 46 elifundeka kanje: Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabathani na? Okungukuthi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? And besibuka uJesu kwasukela ekuseni bemshaya bemthifela bemshaya ngamatshe bemhlukumeza wangasho lutho. Kuthe uma efika esiphambanweni ila aqala khona wakhuluma and besibuka ethi uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami ungishiyelane na? And besibuka indlela enze ngayo wayesuke efela izono zethu and ukuthi uNkulunkulu wami ngishilelani na cause usike sibone bengabe sakhuluma uma sibuka isithombe uNkulunkulu ekhuluma nobaba cause kwemvelo bekade embiza ngobaba ethi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo ubekade econnecta with uNkulunkulu embiza ngobaba but kuthe uma esefela izono zethu ngoba ubekhulumela thina sonke ngenxa yezono asifele ngazo simbuka uNkulunkulu esebunzimeni and e, enxusa uNkulunkulu ukuthi Nkosi ungishiyelane na and okwenzakalile kwakuyinjongo kaNkulunkulu ngokwakwaziwa ukuthi hey uzoletha indodana okuyiyona yodwa ezosifela izofela izono zethu and simbuka uNkulunkulu noJesu bengabefela izono zethu and bengibuka ehamba bemshaya benza yonke into ethula bese kuthi bese siphambanweni kuyima ekhuluma and ngibuka ukuthi ey uNkulunkulu uJesu ubeka konke esesiphambanweni and ila ekwazi khona ukuthi inkosi noma ngakuthiwa izimo zimi kanjani kodwa uthe beqala ukukhuluma wakhuluma sesesiphambanweni. Ngibuka izimo noma ngakuthiwa ubani obhekana nazo noma ngakuthiwa siyabhubha njengalesi sikhathi nesimo sekhorona kodwa fanele sithathe sibeke konke esiphambanweni ngoba even uJesu ebethelwa Waqala ukukhuluma esiphambanweni wakubeka konke wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na cause wayengeke aze amshiye kodwa kwakuwukuthi uzile uzofela thina wazofela izono zethu and bengibuka lokhu kuthula esiphambanweni ngibuka ukuthi as sabazalwane kumele konke sithi pass it over pass it over to the cross ukuze sikwazi ukudlula zonke izimo siyibeke esiphambanweni noma kuthiwa uthwele ubunzima obungakanani uNkulunkulu akakulahlanga and kuzona zonke izimo ezenzakalayo njengamanje uNkulunkulu still with us and besibuka isimo bebethelwe siphambanweni uJesu and konke akwenzayo kungenxa yomusa nothando asinika lona nasithanda ngalo. Engathi uNkulunkulu angasipha konke sikwazi ukukhumbula ukuthi Nkosi noma ngathiwa izimo esibhekana nazo kangakanani konke sikubeka kuwe sikubeka esiphambanweni uthi Eloi Eloi elamasabathana na uNkulunkulu wami ngishiyelani na but uNkulunkulu wayazi ukuthi Ukuze sikwazi ukusindiswa nokuthi sithi pass it over to the cross kwakumele ukuthi athumele indodana yakhe izosifela esiphambanweni. Kungumusa nothando olukhulu oluvela kuNkulunkulu ukuthi namhlanje sithethelelwa izono and sikubeka konke esiphambanweni. Siyabonga umusa kaNkulunkulu nothando asipha lona ngoba kuthiwa pass it over to the cross, uyakuthwalela izono zakho. Kuthi umthwalo obhekane nawo uzuzwe usuke emahlombe akho ngenxa yothando lwakhe alwenza waletha indodana okuyiyona yodwa ukuphela kwayo ngenxa yothando olukhulu asinikeze lona. Nanamhlanje uyasithembisa ukuthi pass it over to the cross noma ngakuthiwa izimo obhekana nazo kangakanani zinzima kangakanani nangalesi sikhathi esibhekene naso njengamanje uthi pass it over to the cross asikho isimo angenayo solution ngayo uthi nje pass it over to the cross zonke izinto ziyakudlula ecrossini esiphambanweni ngoba uyeyedwa osithanda ngale ndlela athi nkosi iba nami uNkulunkulu wami nangalesi sikhathi siyakubonga uNkulunkulu ukuthi usiphile uthando wasipha amandla ukuthi izimo zonke esibhekana nazo uyasinxusa ukuthi asikubike esiphambanweni ngoba uyena ophethe iy'mpilo zethu nosithandayo ngakho konke. Siyabonga ngalosokumileyo konke sikubeka kuwe nemandla wonke sikucela egameni lethu Jesu Kristu. Pass it over to the cross and konke kuyakuphumelela ngomusa wakhe asithande ngawo. Amen. Ngokubekini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba naseNkosini yethu uJesu Kristu. Amen. Izwi lethu bazalwane okuyizwi lesihlanu uJesu alisho esesiphambanweni sizolithola lapha encwadini yokuloba kukamvangeli uJohane Chapter 19 ivesi lika-28 lona elifundeka ngokuthi emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Kafushane nje bazalwane leli zwi lifakazela ubuntu bukaNkulunkulu esemhlabeni. Wayengumuntu opheleleyo owayekuzwa konke esikuzwayo thina. Kodwa kubalulekile futhi ukuthi sikuqonde ukuthi nakuba uJesu wayengumuntu nje, wayenguNkulunkulu futhi nangokupheleleyo. Uma uJesu ethi ngomile, kumele siqonde ukuthi ukoma kukaJesu esesiphambanweni elenga kwakungasikho ukoma okujwayelekile. Yesi singasho ukuthi womile ngoba usenyameni, nami ngangoma nami wawungoma considering izinto ayesedlule kuzo. Kepha kwangafiki kuphele lapho ukoma kukaJesu, kepha kwakuhambe kuze kufinyelele ekomeni komphefumulo. Ngakho-ke uma ngibuka le ndaba yokoma kukaJesu ngiyithatha ngiyibuke from the spiritual point of view instead of the physical point of view ngoba uma sihamba ngophysically kuphela singabuki ukuthi yena wayese beyond uphysical ngoba wayeseku spiritual. Ngakho-ke konke ayekulangazelele, konke uJesu ayekomele kwaku spiritual. Uma sibuka encwadini yamaHubo u-42 uverse 1 no-2 athi obhala kahle njengendluzele ilangazelele amanzi kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu, umphefumulo wami womele uNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo. Okusho ukuthi-ke bazalwane nasey'mpilweni zethu nakuso lesi sikhathi esiyithola sesibhekene naso socorona nobani bani, siyamdinga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ahlale kithi ey'nhliziyweni zethu. Uma ukhumbula lapha endaweni kaMose, uMose ephuma ukuyokhipha abantu ezweni laseGibhithe ebayisa ezweni la-Israyeli. Uthi uNkulunkulu kuMose, shaya edwaleni ukuze kuphume amanzi. Washaya nangempela uMose, aphuma amanzi, baphuza abantu bakwa-Israyeli. Ngakho-ke bafowethu, sengizophetha, yithi into kumele nathi siphuze kuleli dwala elinguNkulunkulu, leli dwala elinguJesu, ukuthi mangabe sesiphuzile kulo asophinde some. Ngakho-ke masilangazelele kakhulu izinto zikamoya ngoba ezikamoya. Yizo ezineqiniso. Uma sizonaka okwenyama kakhulu angeke usisize ngalutho. Kepha masinake izinto zikamoya, masilangazelele uNkulunkulu njengoba noJesu ayomele uNkulunkulu. Sengathi umusa kaNkulunkulu odlula ukuqonda konke ungaba nathi manje naphakade. Amen. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba naseNkosini yethu uJesu Kristu. Bazalwane, izwi esikulona manje kuyizwi lesithupha. Litholakala ngokuloba kamvangeli uJohane uchapter 19 uverse 30. Kwathi ukuba uJesu awamukele uviniga wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Siyabonga uNkulunkulu nangalesi sikhathi esinzima ezimpilweni zethu umhlaba wonke sihlaselwe isifo secorona kodwa uNkulunkulu usenzela umusa ukuthi sisaphila. Sila bazalwane namhlanje sizokhuluma ngamazwi ayisikhombisa. Izwi esikulona sibheka uJesu esesiphambanweni ethi kufeziwe. Umbuzo esingayibuza wona njengabazalwane ukuthi yini le efeziwe. UJesu uthi kufeziwe ngoba ubheka icebo likaNkuluNkulu ngaye. The purpose. Ukuthi wayizonzani emhlabeni. Uthi mebuka e reflector enza i-reflection ebheka emuva kuhle kathisha uma ngabe kade enza u-lesson plan efundisa abantwana abese eyabheka ukuthi bazwile yini abantwana. Ziningi-ke iy'ndlela zokureflect. UJesu naye uyabuka ukuthi ngiwenzile yini umsebenzi ubaba ebengithume wona. Uthe uma efika esivumelwaneni noqobo lwakhe ukuthi uwenzile umsebenzi wayesethi kufeziwe. Awukwazi ukuthi kufeziwe uma ungazange uwenze umsebenzi ngendlela umuntu abekuthume ngayo afuna ukuthi wenze ngayo. Uma ubheka kuJohn uchapter 17 uverse 4 uthi uJesu uma ekhuleka uyikhulekela yena, ukhulekela abafundi bakhe, ukhulekela abazalwane bonke. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Yingakho uJesu namhlanje simthola ema esiphambanweni noma elenga esiphambanweni abe nesibindi sokuthi kufeziwe. Ingoba ubheka umsebenzi uNkulunkulu abemnike wona wawufeza. Kukangaki bazalwane sithi thina kufeziwe sibe singakawuqali nokuqala umsebenzi kaNkulunkulu asibizele wona. Kukangaki uma ngabe sifika la endaweni kukhona abantu abashonile sithi uliqedile umuntu ibanga lakhe. Ukulwile ukulokuhle. Sisuke siqonda yini ukuthi uNkulunkulu wayemthumeleni umuntu emhlabeni? Ngoba akekho umuntu ofike la emhlabeni by mistake. Wonke umuntu la ngenxa yepurpose kaNkulunkulu. Ake sikhulekeni uma kudlula leli Phasika. Ke sikhulekeleni ukuthi inkosi ngisekuyo yini indlela ngiyawenza yini umsebenzi ongibizele kuwo, ngiyayifeza yini injongo yakho, noma uyibuza umbuzo othi uyini injongo yakho uNkulunkulu ngami. Kuningi umuntu angakubala akwenzile emhlabeni, kanti mhlawumbe akakaqali wenza njengoJona owathunywa eNiniva waqale wavaya eTharashishi. Bekufanele ukuthi umuntu uma ethunywa eNiniva aqonde eNiniva. Bekufanele ukuthi umuntu umsebenzi uNkulunkulu ambizele kuwo awenze. Sengathi uNkulunkulu angasisiza ukuthi uma ngabe ulima unikezwe indima kuthiwa ifeze, awukwazi ukuthi uyifezile uma uzothi usuqedile ngokwakho ubheke emuva ubona idindi. Kufanele uhlehle uye emumva uyosusa idindi oyibonayo, noma uhlehle uye emumva uyogqiba imigodi oyishiyile. Nathi njengabazalwane sibizelwe lokho, ukuthi sibheke ukuthi iyini injongo kaNkulunkulu ngami, kuyini ukubizwa kwami emhlabeni, ngizokwenzani ukuze ngisho ngelinye ilanga njengoJesu owathi kufeziwe, nami ngithi kufeziwe. Thula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyolondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Bathandekayo eNkosini, izwi lesikhombisa likaJesu esiphambanweni litholakala ngokuloba kumvangeli uLuka ongcwele 23 uverse 46. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Anesisindo amazwi omuntu ofayo, ayalalelwa, ayakhumbuleka. Ayakhomba ukuthi umuntu unjani. Kanjalo lamazwi kaJesu asibonisa ukuthi ungubani. Leli zwi likhomba ubudlelwane bakhe noNkulunkulu. Ingabe thina bazalwane mina nawe bungakanani ubudlelwane bami noJesu Kristu njengoba esifela nje? Lapha uJesu umemeza ethi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami ungishiyeleni na? Kwakumnyama kunzima empilweni yakhe ngenxa yezono zethu esifela. Kodwa manje sekuyakhanya uthi baba ezandleni zakho. Uma simuzwa ekhuluma noyise kanjalo kuyafika umcabango wokuthi lamazwi awaqondene nathi kanti akunjalo alotshelwe ukuba siwazi siwakhumbule futhi aqondene nathi wayefela thina wayefela ukuba singabi nasono kepha sibe yizimvu zakhe azithola ngenxa yokusidela kwakhe. Futhi leli zwi likhomba ukuthi umphefumulo wakhe uyaphumula ezandleni zaloyo amthembileyo. Ingabe thina ukumthemba kwethu uJesu Kristu kungakanani? Kumnandi kangakanani ukuphumula ezandleni zikaNkulunkulu? Akakho ongamthinta umuntu olapho ezandleni zakhe. Akukho futhi lutho olungamthiya uNkulunkulu uma eselula isandla sakhe ukuba asindise. Nalapho sithinta khona kuyezwakala kwenzeka izimangaliso. Labo ababembulala uJesu babebulala umzimba wakhe, babengenakuthinta umoya wakhe. uJesu wakunikela yena ngokwakhe ukuphila kwakhe, akakho ongamaphuca khona. Leli zwi futhi likhomba ukuthi alukho uvalo. Ukufa kuyesabeka kodwa uJesu akanalo uvalo lwalokhu kufa. Kuyakhanya esigodini sethunzi lokufa. Leli themba liqinisile impela, liyafinyelela nangale kwethuna. Nathi asidingi ukwesaba ukufa. uJesu usikhombisile ukuthi akwesabeki kulowo owazana noNkulunkulu. uJesu wasinqobela ukufa engakabethelwa, engakafi, engakavuki. Uma idokodo leli esikulo libhubha noma liphela, sinesakhiwo ezulwini esimiyo. Lamazwi akusiwo nje awomuntu ofayo, angamazwi enkosi yokuphila engumthombo wokuphila okumele ukuba sonke siphuze kuwo sithole ukuphila. Ukuphila kukaJesu kukunye nokukaBaba uNkulunkulu. Kukhuluma umkhululi wethu. Lamazwi akhomba ukupheleliswa komsebenzi kaJesu emhlabeni ukuba yihlawulo lethu okuyiwona khiye walendaba yonke yephasika. Ngakho uma sizinikela esandleni sikaNkulunkulu ngoJesu Kristu sivikelekile futhi siphephile. Usithengile ngomzimba wakhe. Noma sifa sophila phakade. Ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke yolondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Amen.